Bafowethu nodadewethu njengoba nazi ke kusasa umhla ka2 kuMeyi ku2026 la khona sithi khona Blue Nation Festival Carnival City asiphikelele khona ke noma kanjani abaculi ke ba ready nami ngi ready ukuthi kusasa kanjani yaduma. Sibonge kakhulu abathe basilekelela kakhulu ukuthi lo mcimbi wenzeke. Ngingabala iNyathi Foundation, ngabala insizwa phansi le eMsinga, ngabala abaka JQ njengoba sinizimo lezo 5 mahala ukuthi sikwazi ukuyisebenzisa. Ngingabala Standard Bank nawo othe uzolisandla ukwazi ukuthi lo mcimbi uhlale. Ngabala inhlaka ezahlukene abasilekelela financially noma abasilekelela ngokomoya ukuthi umcimbi uphumelele. Konke lokho kuuxhaso lo mcimbi. Ngiyatholela kakhulu hlangana khona abasendleleni ke abeza Carnival City abantu bahamba kahle bephinde kubuyele kahle emuva. Yonke lento ingobumnandi ngokujabula ingokuthi sandise izinto ezimnandi zokujabula ngoba ububi usengebe. Ngiyatholela.